Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uvutha engabaselo umculi kaMaskandi uSigwebo Sentambo emva kokuba abantu behlasela umalume wakhe uThwalufu kanye noyipresenter kuKhozi FM uAyanda Msweli. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide media. Igama lami ngusibonga konke wakandwande Mothanda, ungangibeza intatheli kaYouTube. Uvutha engabaselwe uSigwebo Sentambo ngumculi kaMaskandi emva kokuba abantu ezikoleni zokuxhumana behlasele umalume wakhe uThwalufu naye ongumculi kaMaskandi. Lokhu kuze emva kokuba uThwalufu evele nomthandeni kushuni kaMaskandi. uThwalufu wabesebeka umthandeni njengenkosi kaMaskandi. Emva kwalokho kwabe sekufika uAyanda Msweli naye ezom-interviewa. Wabeke sephika uThwalufu ukuthi umthandeni inkosi kaMaskandi. Wathi njengoba engakwazi nokushayela isiginca ngeke esho ukuthi uyinkosi kaMaskandi, kanti ngaphambilini kumthandeni wayethe uye inkosi kaMaskandi. Abantu kuba besebecasuka baphoseka lapha esikhundleni zokuxhumana bethuka uAyanda Msweli emva kwe-interview abe nayo noThwalufu. uSigwebo Sentambo besevuka ngolaka evikela ongumalume wakhe kanye noAyanda Msweli. Uthe abantu abahlukane noAyanda Msweli njengoba uAyanda Msweli wayizosiza umalume wakhe njengoba ejwayele ukusiza abantu ngebhakede lakhe. Uthi wafika washiya isamba semali engabalwanga wabeke SM-interview. uSigwebo uqhube wathi umthandeni waxhumana naye ukuze kwazi ukufika enyelela kumalume wakhe uThwalufu. Wathi ufisa ukumveza ohlelweni ushuni kaMaskandi. Uthi ngamtshela umthandeni ukuthi akafike eli umalume engakathinte einkambeni zikaFaro njengoba uma esethintile ngeke akwazi ukuphendula yonke imibuzo azobe ebuzwa yona. Ngampela umthandeni bafika ilanga selishonile ngabo2 ntambama. Umalume ke wayesethinte amanzi amponjwana naye ukukhuluma okunye kwakho akasakukhumbuli kahle. Wayefisa nokubuza ukuthi kungani umthandeni ashintsha ushuni wakhe wakudala wase ecula ngoMaskandi omusha. Eqhuba uthe akakubona okuyinkinga okubuzwe uAyanda Msweli njengoba uphinde washiya nemali futhi uyafisa ukuzoguqula isimo sikamalume wakhe. Abantu abahlukane nokulokhu bexambukela endabeni zikamalume wakhe. Oyimanager kaMthandeni uSempiwa Masondo uthe abantu abayeke kulokhu bethu uAyanda Msweli njengoba ayikho into ayaziyo futhi ke ubezosiza uThwalufu njengenjwayelo. Bafethu ngizofisa mina ukuze ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalo lo daba. Mina nje entathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.